Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Imali kanzima abantu abayisithupha kwisiphihle sengozi ngesikhathi itekisi itholana phezulu nemoto eziyishagalolunye namhlanje ekseni ePhoenix kwaZulu Natal. Ngilibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwedemeti igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibeza intatheli eka YouTube. Okubikwa ukuthi kulimale kanzima abantu abayisithupha ngesikhathi itekisi itholana phezulu nemoto eziyishagalolunye namhlanje ekseni ePhoenix. Ngokwembiko yophiko le-Reaction Unit South Africa kubikwa ukuthi bafike endaweni yesigameko emva kokuthinta umphakathi namhlanje ekseni ngesithuba zabo past 6 bafike endaweni yesigameko bafica uhlobo lemonto itekisi Toyota Quantum iphoseke phekweyimoto eziyishagalolunye bezibhakile. Okubikwa ukuthi kulimale kabi abantu abayisithupha ababesetekisini abaphuthunyiswe esibhedlela ngokukhulu ukushesha emva kokusizwa endaweni yesigameko. Imbangela yengozi ibingakazi ukuthi ngabe kube yini, kodwa ke kulimale kanzima izimonto eziyishagalolunye emva kokuba itekisi kubikwa ukuthi iphaphalaze emaqede yaphoseke emotweni eziyishagalolunye ebezibhakiwe. Le ngozi ishiya abantu bebambe ongezansi njengoba kulimale kanzima imonto eziningi kangako. uMiriam Nakuda uthi abashayeli bamatekisi abaningi abashayeli ngendlela efanele bahlezi bephazamisa abantu emgwaqeni abanendaba nezimpilo zabantu asethi kwaze kwabhlungu. uSelena Red uthe angeke uthole ngisho isinxephezelo sesenti kulabo driver abashayela budedengu ama-metro police ahlezi ebaseka uma benze amaphutha. uBiren Siyayini uthe udriver kumeleke akhokhela abantu njengoba elimaze imonto zabo kabuhlungu kangaka. uGetty May uthe awukwaze kwanzima Nkosi yami. uSandile Mkhasile uthe kungenzeka ukuthi ubedakiwe noma imonto iphelelwe ngamabhuleki. uMthokozi Sicela uthe ubani ozokhandela omunye imonto lana njengoba kunzima kangaka. uDM Malema uthe ibizwa ngani ke into enje, wabe esefaka ama-emoji amangela. uSnethi Ngomane uthe uyabona lento engiyibone la Nkosi impela ayi ngiyayiqala kunzima kakhulu. uMfiki Sigwazi uthe uze nenya ngampela wabe sethi haba fethu maningi kakhulu ama-comment. ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngazo lesiphihle sengozi esithe sashiya abaningi bebambe ongezansi.